asiza abangazi nabalahlekile nabafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Lo mkhankaso wama-normal individuals angikhulumi mina ngabantu abaserious abalapha abadla imali ngempela yeqembu ophumile la phansi kwa-TikTok anganoma uTikTok abe vele i-office labo ukuthi kuthiwa unfollow breakdown akangabe salalwa kablockwe lento ayijwayelekile kwakwashiwo kwathiwa ningasamlalela umyeza amblockeni nani kodwa bona bebe ngapha bekwazi ukusilalela. Inkingi lana-ke la ekhona no breakdown. U-breakdown u-exposer ukuganga nobuqhopholo obukhona organization iphusha u-breakdown ukuthi akaphusha i-propaganda ukuthi kuzobuya umhlaba kubantu abantu bazoba ukuthi umsebenzi 2/3 majority akwenzakala ukuthi njengamanje MKC la kanti u-breakdown usmart uyazi nawe ukuthi unomndeni ukuthi kwenzakalani. Nayo into yokuqala lena yokuthi lapha eMpumalanga ubaba ukhipha umuntu kwishamthetho besedle 1.9 million olahlekile amadoda akuchaze ukuthi imali ishonephi kodwa imali yaphuma. Usisters loya KwaZulu Natal amadoda angabizwa ngamagama nakhona futhi wanda same thing ubaba ukuze wabadiliza bonke wazovala ngoWillis Mchunu. Yonke into kwashuba imali zihambile abantu bathathele bafaka emaphaketheni. Omunye bebhizi lapha mangizwa lapha eMlazi hlanganisa izintombi lapha ethela amashampompo eyivusa ngama-1000 yonke leyo nto le ubukhopholo bangaphakathi organization. Amasosha lawa madala omkhonto wesizwe these veterinarians ahambile ayokhala ukuthi kulandiwe abafana bezongena kuma green pastures emadlelweni asihlaza ko Limpopo kuphi bethi bayolontsha lentozana icomplain noma umuzwa wabo kubaba wakuhlukanisa ubaba Masizwe ukuthi wakuhlukanisa ukuthi iMKP eyakhe personal uyena oshaya u4 akusiyona le yasehlathini yalapha yasekuzabalazeni lentozana iyeqembu lawo bantu labo those were the first people ufuna ngabe baba recognized kwi-organization balwa even kuzoba 2021 July kuzo arrest ubaba abantu ababemile labo beme nobaba kodwa vele ipolitiki nje uAce Mahashulu uphuphile uhlele ekhaya nje namhlanje into yakhe wafika waphusha iagenda kababa wayiphusha ngaphakathi kusekhona uCyril as an SG as an engine of the organization. Nakho namhlanje uDampewu lapha wazomonisha uMalema wathi ufuna shesha hlakaniphe noma engakubaba otherwise iParliament uzolibuka ku television naku namhlanje ubuka ku television into ka breakdown akasizona lento zami akabhayiza ubreakdown uyathi umuntu ayehamba naye bekushaya into zama campaign into zama rally ulapha manje phezulu usele phansi phela kuyipolitiki kuyodliwa abantu basemsebenzini. If it not umuntu umnika imali ka petrol uthi alright uspenda 20,000 rand ngenyanga now 20,000 ubone ukuthi yini into akazoyenza uzoba active nemphakathini fana nomfundisi esontweni mangathiwa kumisa umnikelo ukuthi akusanikele esontweni namhlanje ubone umfundisi yoliphathana izwi uyoba nawo namandla okulentozana okudeliver izwi kubazalwane. So lento yepolitiki musanje ukuyenza ngathi akekho umuntu ongavuka kuwo alale ecabanga wena engakwazi ngisho ukwazi ukuthi wena kumele ukuthi ukhululeke but it's a narrative it's an agenda ukuthi akwazi ukungena emalini aphile yonke lento mina ubreakdown angemsoli mina ubreakdown ngayizwa nje ama speculations ukuthi angiyiphendula into zala kwa TikTok la kwa TikTok imidlalo kakhulu into zakhona la kwa TikTok abantu abaserious isikhathi sibasincane abantu abadla imali lapha politically bancane la kuphithiza bakhomenta nje ba like umbono ukuthi nanga ubani umhlonishwa nani konke lokho kunye ama propaganda abantu abayijabuliselwa nje ilento zane influence ecamera nokulalelwa ukhomentelwe nani mhlawumbe uzanywe ngalo 5,000 lo 10,000 wayenzani yonke leyo mali leyo sinelentozana sinemndeni nani kunamakhaya yonke leyo nto leyo akumele ukuthi siwabhekele ngasona sonke isikhathi popularity nje encanyana ukuthi abantu la TikTok bakhona ohlangana nababa positive they will help you ngaleyo ndlela abangakusiza ngayo kuyenzeka lapho uhlangana nabantu aba right mina ke on TikTok I've met like positive people ngendlela eyisimanga abake bathatha futhi ezingena kade ngikulona ba lifta abanye se business ezinye but abavelile kakhulu labekho la bonke laba abanye abantu laba bane office la kwa TikTok breakdown qoshwa kwa TikTok qoshwa iqembu limqosha kwa TikTok iqembu limqosha ngo TikTok izwaphi nje into kanjalo athangazi yini abafundile mediocre whatsoever yonke lento yenzakalayo kodwa nje bafethu mnandi lo mdlalo lona wona asazi so icela ivuthiwe. Celebrate your first anniversary if not mistaken ngo December lapha sidla ama holiday so bese khona ke nase Moses Mabhida